ayizongihlula mina leyo bhuti. Ayi ngabe ngidlala ngabafowethu laba abagay, ayingeke bafowethu. Uyabona imvunulo lekuthiwe kaZulu njengamanje. Hayi. Yabona sike sabona thina la intombazane ezele. Yezwa, uvalibomvu noma ngithi umtshendevu. Ubhince ibheshu, wabhinca isinene, wafaka umqhele wensimba noma umqhele wengwe phezulu ekhanda. Akekho umuntu wakwakhuluma. Akekho umuntu wakwabhikisha. Imvunulo ibhincwa izangoma, omama abayizangoma. Umama ebhinca ibheshu efaka ithight ngaphansi. Ethi yena umkhulu bani ezifake ngisho umqhele. Ngathi imvunulo ibhincwa abantu besifazana ngisho itshitshi kwaZulu. Alibhinca ibheshu nesinene. Even la komaskandi besibabona osisi abacula umaskandi bebhinca amabheshu befaka amathight ngaphansi. Yabo ngisho itshitshi linemvunulo yalo kwaZulu. Alibhinca la amabheshu abhinca omama beposte futhi la ku TikTok. Yabo manje asikwazi ukuthi singagijimela abafowethu laba abagay ngabe ngikhombisa ungabi fair. Ngoba mina ngikholelwa ukuthi wathi umfundisi ukhanye intambo ixhunywa la enqamuke khona. Wayiqinisile. Ngeke imvunulo kaZulu iqhamuka isizohlambalazeka manje ngoba isibhincile abafowethu abagay kathi ibhinca omama. Namanje basayibhinca laba nje most laba abayizangoma bayibhinca nalaba abaculayo bayayibhinca imvunulo. Abanye akuvumelekile ngeke bafowethu ngeke. Angaleko yabona nje lelo daba lolu labafowethu abagay kade bebhinca imvunulo mina ngineutral impela. Ngoba mina ngifuna ukuba bukhali ngancane njengommese. Ngifuna ukwenza lokho. Angifuni ubaba wami udlula sonakele udle kuyadliwa abanye baqhuqubela. Dlula sihobhokile ahlabe yathunga nalithi. Ngeke umkhulu wamshipha store wanqabela zelanga usibomsala umfazi semthasi yanginokela bafazi basefida sibahle. Banezinqe ezimathuthumba ngathi nehlathi zawo bayizimo mondi iqhumlele lihlaza cwe. Elicezela ceza ngomavulakazi umthofo izigidi noje ongaphansi kwawamethu ngaphezulu. Ngazi umkhulu wayebajeke kanjani. Kodwa ngeke mfowethu imvunulo ixhashaza ibhinca amantombazana nabo laba abayilwela imvunulo namhlanje bonke laba bathi abagxeka le tabani ukuthi itabani bebhincile hayi mina ngabe ngidlala ngabafowethu laba abagay kwabona basabhinca ibheshu nethight ngaphansi kuvela ujoki umuntu ebhincile kuvela ujoki ngaphansi manje hayi ngeke makufuneka eqalwe ukukhulunywa indaba yemvunulo kaZulu kufanele eqala nje ibe nomthetho ngempela eqaleni kuwo wonke umuntu ingabi nomthetho kulabo abagay kuphela. Ngoba bona kuzoba sengathi manje bayacwaseka. Yabo. Ibhinca omama imvunulo le kaZulu. Umama ezefaka ngisho imbatha lengwe. Yes, umama uzele impela imbadlambadla kamama ibhinca ibheshu. Manje bafowethu mina ayicha mfowethu izongihlula le. Ngoba mina ngifuna ukukhuluma into kusasa ezobe ngenza ilokhuzana kuba ngathi ngisiphunqa. Angifuni nje ukukhuluma lokho. Angifuni ukudlulela phambili. Ngisho ukuthi nalabo impela okufanele ngabe bayimela imvunulo kaZulu. Nakubo nje kusenzima kusephandle ngayezwa mina umdloko mbane ebonga esha amagama amakhulu efikele lapha nganoma wayesebuhleni noma wayesekhenana ngisazi ethi uyabonga ukuthi imvunulo kaZulu la ebandleni likaShembe isagcineke kahle ngeke umbone umama weNazaretha ebhinca ibheshu nangelilodwa ilanga khohlwa ngeke uyibone inkosazana yeNazaretha ibhinca ibheshu nesinene into ngeke uzibone leyo. Nangengozi wabona ngalelo langa ukuthi kondiza ingulube ngalelo langa ngeke uzubone lokho yilapho ke la ngiyangibona khona ngisho inhlahla ukuthi mayibhincile isuke igcina ibhinca genuinely ayikho into ongayithola manje ngeke ukuthi usabhinca ibheshu nethight usabhinca ibheshu neunda bese hayi bafuthe ke sizinukeni thina amakhwapha aqala yabo ake sizinike thina amakhwapha ngisho ukuthi ngineutral nje impela ngifana ne-USA mina ku second world war ngineutral impela makuzwa kulelo daba lemvunulo mina mfowethu hayi futhi anginandaba noma ngingazwakala kabi anginankinga ngidlale ngalaba futhi abagame dala imvunulo kaZulu ixhashazo bafowethu dala kuqala namhlanje kudala ixhashazo yabo but nevertheless ngicabanga ukuthi mina lento yemvunulo le futhi ayiqale emakhosini kufanele iqale phezulu esilweni kube yisile esikhuluma ngayo futhi naso sokhuluma sibuye nganene ngoba naso sibuso umthetho sisekelo yabo bazogijima phela nabo laba njengaba abafowethu laba abagay bazogijima beyobuza ecourt ukuthi bona kungani ungamele bebhinca imvunulo ngoba nabo ba abantu uzothini imvunulo kaZulu ayiqali namhlanje ukuhlambalazeka uma ukuthi ihlambalazekile ayiqali ngalabafowethu abagay bhinca omama laba bayizangoma abantu bafaka abantu abadala bayayibhinca babhinca amabheshu nenene ibhinca osisi laba nje impela idikazi elisele
libhinqa ibheshu nesinene lifaka ithayithi ngaphansi liphequze ngemvunulo lize liphathe ngisho ihawu hayi bafowethu ayingeke mfowethu mina hayi ngiyaxolisa mfowethu hayi insizwa niyangicasula nina insizwa niyancelebana ngiyanibuka nje manje niyancelebana nizokhuluma nje ushiphi sesihlamba nizolawula ungizwe mchunu umsangano wokugcina yezwa yini nina amantombazane lezi febe zenu zigqoka oBrentwood nama Omega ziyimpintshe kuze kuvele ibumbu ngoba zifuna ukuqhoshelana ukuthi uyasibona isibumbu sami yasibona isibumbu sami nincoma mama umisusinqa kunale ntombane le eyi MC angazi i-MC omi i-host igqoka nje ama-Brentwood nani igqokise komuntu wesilisa iyo MC angikaze ngizwe niyigxeka nina insizwa mama azomahle mama azokufonela hello kodwa mama nidakwa la ngithule nginibuka nale ntombane le enekhumbi angazi nayithatha nina izincelebane ngoba nicabangela imthondo yenu eyokuthi yonke into la enicwilisa khona enifuna ukucwilisa khona nedlisa satshana niyayibungaza nisondele eduze niyikhonze nayithatha leyo ntombazana angazi umadlamini noma nayifaka kumdlalo wamanzi just because she has money muhle njengoba nisimuhle ufaka ngisho umqhele nimbungezile nimfaka ngoba nifuna ukuthi nimdunusise nini madoda so nina nihlama nina yonke into efaka ukuqhanyelwa neqhakambisa senibanga umsindo manje ngabantu abamageys just because umuntu uhamsana nalento ongahambisani naye wena so bangumsindo ke manje bangumsindo what nizongitshela nina ngongizwe mchunu akekho ongazi ukuthi ongizwe mchunu uyasangana ongizwe mchunu incelebani ongizwe mchunu uba ngumsindo ezintweni engenasidingo but isilo sashada uma wengane first time in history of the Zulu nation kunesilo the royal king eshada umuntu onengane west part onengane ongiza ngakazi asho lutho lapho wancelebana and then nizothi hey isizwe sakaZulu sifile lokho kwahamba undlokombane nje abantu they do as they please because there is no leader even the so called leader iyadwanguzela wayibona phona i-royal king etrenda ko social media nomuntu wayo the royal queen iloki iposta the everyday lives of the Zulu king. Does that make sense to you? Have you ever seen other kings kwamanya ama tribes amanya ama race kuma socials njengale yethu? Then nezoba nithuli lapho nomchunu uthuli umchunu incelebane nani madoda nezincelebane undoni ugqoka ibheshu and mawumbheka uzibonisa nje eyinsizwa eshingisa kwensizwa eyini anikaze nithi nke just because unalento ngaphasi kwemlenze enifunayo nini indlovukazi yamaskandi umama uDr Buselaphi lokaziwa angikaze nimgxeke ngeathaya yakhe nina insizwa so called insizwa ngathi ngqalabutho akatsukanga wa ingqalabutho waqala eyivukani nakeni namgxeka le ntombazane le eshayile emakhumbe ekumdlalo lwamanzi le yakadlamini just njengoba egqoka kanje njengomfana nake yini nathi inki naye ingoba nefuna ukucamela phakathi ngomathanga akhe yini ke pho izitabane ngoba nakho zingahambisani nalento enifunayo kulaba abanye nizoyibangela umsindo if ku wrong lokho abakwenzayo imvunulo lamabhesho aqoka abantu besifazane nethuleleni ngawo labo Brentwood
esakhula egqoka obaba bethu bebuya koGoli beyobuya emsebenzini ngoJuni. Anikhulumi ngani ngakho? Or is because nifuna ukubadonosisa? Itabane anikwazi ukuzidonosisa, nizidonosisa ngobumnyama. If ku wrong lokho itabane ezikwenzile ngemali yazo, angazi izolo uZulu this ibheshu laba aqoba abantu besifazane nitholeleni ngizwe. Even if lawa mabheshu aqoka ama-stud, kunani ihlanganaphi ama-transgender, even if they are transgender man, fusekani nihlanganaphi? Musani ukhetha izinto enizoyikhuluma nina, nizosimoshela idatha la, nizosibangela isidini. Just because laba banenhlali vuthiwe nizobakhonqosela omabiyela wathi mamela mina nginsizwa nesivala kahlana zosikhotheni uthi wena hey asimabiyela kube wabe namasende nidakwa nakhona. Kodwa mase kuyilaba engatholi lutho ngabo, engalangazeleli lutho ngabo, senzobachaya ngemali yabo ngokuthanda kwabo, ingazodakwa nini. Ama-customs must remain customs in every situation. Imithetho ayibe imithetho no matter the situation. Ungakhethi just because ngapha uyaqhanyelwa ngala. Ungazosibangela umsindo nini. Nonsense.